Kolamula ukuhluma KweZinyo impela isiqubulo sethu lezo ma Red Nation sithi Kolamula ukuhluma KweZinyo. Siyabonga. Ulutu ngiyakubingelela siphongamukele embole emakhaya kweSimanzonzo lapho singolethela khona indaba zamaskandi esuke ehamba phambili ngife ngesikhathi umbole emakhaya namhlanje udetse indaba zokuthi sekuningi ukukhuluma enkundleni zokuxhumana emva kokuthi igagasi FM limemezelile ngempela ukuthi lizokhuluma negcokama elisha nokhuzana selibuza abalandeli balo ukuthi kungaba kanjani ukuthi kuvotwe kubonakala ukuthi muphi umculo abafuna ukumlalela aqale bashilo ukuthi umculi ozoba namavoti amaningi kunomuntu yena umculo ozozwakala aqale emsakazweni igagasi FM bebese befaka izithombe zabo bobabili lapha enkundleni zokuxhumana nangempela kuzobonakala ukuthi ubani uzovotela kakhulu nangempela ke igcokama elisha liqopha umlando lakwazi ukuthi liphume phambili lishaye nokhuzana njengoba igcokama elisha ngempela lithola amavoti awu976 kanti ukhuzani bamshiye ngemuva ngamavoti awu548 sekumlando ngempela ukuthi igcokama elisha lihlula ukhuzani njengoba ubona lapha enkundleni zokuxhumana sekuningi ukuxhumelana abalandeli begcokama elisha bekolodela abalandeli bakhuzani njengoba besho ngempela ukuthi okusho ukuthi ngempela ukhuzani uthandwa kancane kunegcokama elisha njengoba elandele ngempela ngamavoti angemuva awu548 ube seqala lona ke igcokama elisha laqale lakhuluma seseqedile babe sengidlulela uyena othola amavoti amancane okuyena ukhuzani uFwapungwa sibole emakhaya ke nathi ke into kade yenzeka amanqabu kade enzeka lapha kule interview yegcokama elisha njengoba kuyilona eliqalile kwi-interview yakhona egagasi njengoba sazi ukuthi bobabili abaculi bazoba nama reality show azoba khona kuleli viki esiya kulo kuyisabatha nangesonto ntambama bukele emakhaya till this time siyabonga bese ngishilo ukuthi ayingeke bafethu should nami ngiyisikorokoro angisenayo ki-ex bakhaya so ngoba singamaciko uyabona njoba ngicreative which means uma ngithi isikorokoro ngisho ukuthi noma ngabe iyiphi into wrong eyayenza umuntu othanda eyayenzwa i-ex yakho noma ngabe yayishaya i-ex yakho noma ngabe i-ex yakhe ngakuhloniphi kanjani but ubona isikorokoro lobo ngoba phela isikorokoro ngithi imoto endala uyabona imoto engahambi yabo so noma ngeke umuntu engenali kusasa ongenayo future kwakubukorokoro bakhe lobo kodwa uyamthanda uyamkhula akabudluli yabo. Siyabonga mthandeni. Thanks so much for taking time out and chatting to us today. Siyabonga mfana Show ngena Sunday angithi ngo5:30. Impela nje kunjalo impela komgula Kolamula ukuhluma KweZinyo impela isiqubulo sethu lezo ma Red Nation sithi Kolamula ukuhluma KweZinyo. Siyabonga.